Sezamambo. Oseduze kwami uBhana, ngizoba ngim-interviewer today. Uzositshela ngohambo lwakhe njengentombi, asitshele ney'ngqinamba ake adlula kuzo, kodwa kwazi ukuthi aphuma kuzona eyintombi esamuhle nje enje nimbona namhlanje. So cela bandla kube uyena onichazelayo ukuthi ubani nam. Sanibonani, igama Amahle wakaMyeza, igama lasentombini uBhani. So njengoba sikwi-festival yamatshitshi, kuthiwa umphe umbuzo ekumele ngiwuphendule ukuthi igama umntombi and everything. So le nto yobuntombi akusiyona into efuna ukuthi uphoqe ukuthi uthi wena ufuna ube khona umzali ozokuphoqa ukuthi hambe uye entombini, kodwa ngikholelwa ekuthenini kufanele kube into esuka kuwena ngaphakathi. So mina nginawo ama-challenges amaningi engiwafeyisile, njengoba ngithi into yobuntombi isuka kuwena, yabo. So ama-challenges amaningi awekho simply because imina owayikhethela ukuthi ngihambe kanje. The only challenge, I'd say, abafana. Abafana bayahlupha. Ave behlupha lapho, umuhle futhi njena. Akusichazele ngokunye mhlampe ongasuthanda ukubatshela amanye amantombazane, obagqugquzele kulo lolu hambo lolu. Ayikho enye into, bafethu, engingayisho njengokuthi ukuyiphatha akuphume esitayeleni, akuphume esitayeleni. Abazali bajwayele ukuthi abafana bagcwele. Ngiyasho, ngiyacabanga ukuthi kahle, kodwa uma uzazi ukuthi ufunani, yabo, ayikho into engakudidisa. Sikwamatshitshi Festival and sinama-interviewees esizokhuluma nawo, bazositshela ngosuku lwabo namhlanje nohambo lwabo ezamatshitshi. Cela bantu sume. Sanibonani bazali, sanibonani ekhaya. Igama lami nguLuthando, isibongo Ngcobo. Ngina 16 years old. So guys, kumnandi ukuba yitshitshi, ukuyiphatha kahle, uyintombi, iyona into emnandi leyo. And kuyakukhuthaza ukhule kahle ube intombi. Ukuhlolwa azinona but ukuthi nje uyahlola nje. Ungamlaleli umfana medlala ngawe, into enhle ukuhlolwa and kuyakhulisa. Ungabaphoxa abazali, ukukhombisa okukhulu kuwena. Alright, siyabonga mama. Mesacela ukukhuluma nawe sisi. Usho nawe ukuthi uhambo lwakho ezitshitshi melunjani nokuthi namhlanje enjoyile yini festival. Sanibonani guys, ninjani? Igama lami nguSinqobile Dlamini, but bangibiza ngoMagatsheni ngoba sengiganile ke ke nguMagatsheni. Kumnandi kuba yintombi kakhulu, kube mnandi kakhulu, bekukhona ama-celebrate amaningi and enjoyile. Kumnandi kube yintombi guys, osabhubhudla shame, hayi ngiyamdabukela, kube mnandi guys. Yabona nje. Sanibonani, igama lami nguSinokuhle. Ngifuna ukunitshela ukuthi kuhle ube itshitshi, ungabenefitha ngokuningi. Njengokuthi uzamambo namhlanje ulotsholiwe ngokuthi uyintombi, nawe ungazuza okuningi ukuba intombi. Ngiyabonga. Alright mama, siyabonga kakhulu. Mesi enjoyile namhlanje ezamatshitshi, sithi bye bye in Origin TV.